Ningizimu Afrika ninabesika njengamanje samukela umakumbane onamasikhuluma ngeposo awu wobuzwidi lama 1996 uyaphila lokhu ngizwe kahla nesangena masibuka isangena kathi mncane masishaya isangena ngathi shaya faya ngathi sinazaretha kwana uhamba khona ngathi uyayikhomba mncane mali isebenza kanjani njengoba sekhaya lapho ke sangena leli qembu lani leli qembu lika 1994 hayibo iqembu lika 1994 ngoba iqala ukugida ingoma mina ngineminyaka ewulala 9 years ngina 9 years ala ngagida ingoma hayibo ngagida ingoma ngaze ngawungena esikoleni uzaqhubeka kanjalo ngaze ngazongena ebhusini ushuthi usuka ngapha engomeni uzongena ngisuka nje emculweni ngifana nomuntu owalethwayo ngoba ngithi amagoso ayethi mangabe eyosingoma athathe ingoma zabaqhubu ayosina ngazo mina ngaphela ngaqhamuka nokuthi ayifuna ngiyiqophele mina ingoma engizosina ngayo lapha emagosweni base ke laba bangala bethi hayi wena hamba uye lapha ngoba uyakwazi ukukhompoza wena ingoma hamba uyongena kumculo wamasikhathi hey lento le ungathi zokuhlula ngoba angiboni ngine bathi unaso hamba uye khona bahamba ke bese emculweni ngo-2008 futhi nesiqala sizwe lamano nithula ayiseboni vukana mina sidala bantu nasinda nina ningakafiki ngisho komthobisi usho komthobisi ayikhala komthobisi uma kuma la mombizana bakuyekelele baba kubo hayi futhi ngophondo ngangabanjwa ngophondo la ngangiqinywe entanyeni ngetama umthobisi uyenza umthobisi kanti olesizwe namhlanje sihlangene la ungqongqoshe ubaba uShele umfundisi umnyango wakho ukhona la nomakhosi bayibuphezela ukuthi cha umamakazi lokubetha impela bayangenelela akuyonto encane siyazi ukuthi ke ungamanye amanxusa namagosa ahamba phambili ngazo engifethu into enziwa usondiya inkulu ngendlela eyisimangaliso asazi ukuthi singathini usho ukuthi ukungena kwakhe kulomnyango kwenze ukwakudalwa emazulwini ukuthi uyofika yena eyizele yena uqoba athi mina la kufanele ngilekelele la yazi umnyango wakhe wona oqondile ngampela okuwona kufanele ngabe uvese uphathelene nalento ngoba mfethu ingoma kazonke ngesizisiqamba manga iveze izinto eziningi ithathe ngoba ingoma amagosa kade ecindezelwe yini uqhamuka kakhulu komaskandi uqhamuka komaskandi wenze ngathi umaskandi iyona into enkulu kanti umaskandi uyingane yengoma usho ukuthi once kukhona ibafana usho ukuthi khona ilini manje umaskandi uvele waqhamuka wodwa kwangathi awukho la uqhamuka khona kanti uqhamuka la uzele manje abantu babengaboni ukuthi umaskandi uzele manje makuyovukuzwa lapho okuzelwe khona uphinde futhi kuyovukuzwa ngisho kumagosa amadala angasagidi kuthiwa azoqonisa uyovukuzwa emakhosini uqobo ukuthi akuze amagosa azobuka ingane zawo ukuthi ngoba bonke lamagosa alikho elingaqhamuki ngaphansi enkosi athina amazwe ngaphethe ngawo umkhathwa mhla ka-21 zihlamele intaka eyibekela amazwe ngoba ikonekele kakhulu 21 June uthi hayi no nakanjani isizwe sonke saseningizimu Afrika asiphele 21 June khona le qembu ukuthi isangene hayi lela qembu uma ubuka indlela elidlala ngawo manje ungathi ikhandwe manje hayi ngoba umuntu ubuka isitayela salo ngathi samanje kodwa isitayela sithi ngo-1996 kwenza ngabe chithi itayela akushintshwa lutho lapho lento esinwe lezi insizwa ngisho kumaskandi yakhandwa yimina 1996 akuyona into yamanje ufika umuntu ukubona isangena sokuhlezi siyisangena ufika umuntu kuthiwa sinabe ngekho hayi ngasibona siyagade ngempela isangena sikahle ngempela isangena isona ke ezizobe zivezela umuntu ukuthi lapha kuyafundwa lapha yingakho ungeke ulibone ikhehla kuleyo
ikhehla uzobona mina ngiphela Ayi. umuntu ofuneka singele ngoma umukwane neminyaka u40 ngisiyakutshela ngeke ukwazi Oh, retire. ngeke nje ukwazi kufuneka ube no40 ubuqale uno19 Oh, yes. uzoba nawo ku40 uzoba nawo 50 uyisini kodwa umuntu uzofika una40 khohlwa Yebo. ngekuziba Hayi, yathini mhlawumbe ama-second ambalwa nje ungavela ngawo. mfethu ngithi asibonge ungqongqoshe ukulekelela indaba yengoma kazwelonke asithi phambili ngengoma kazwelonke phambili Eningizimu Afrika ubaba uGaja Nxumalo besikhuluma naye uzwile umkhatshwa sikhuluma kakhulu ngengoma kazwelonke ngomhla ka-21 nakanjani uZulu sizwe sonke sebesiphelele sitshele sithatha sibeke. Siyabonga.